NgokaMateyu 15, abaFarisi nababhali basolwa ngenxa yezimiso zabo. Khona abaFarisi nababhali bafika kuJesu bevela eJerusalema, bathi, "Yini ukuba abafundi bakho beqa isiko labadala na ngokuba bahlambe izandla nxa bedla isinkwa?" Kepha waphendula wathi kubo, "Nina, yini ukuba neqa umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenu na? Ngokuba uNkulunkulu wathi, yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othi kuyise noma unina makafe nokufa. Kepha nina nithi, oshoyo kuyise noma kunina ukuthi kungumnikelo lokho ongabe usizwe yimi ngakho. Kanjalo nilenze laba yize izwi likaNkulunkulu ngesiko lenu. Bazenzisi, waprofetha kahle ngani Isaya ethi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze befundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu." Wayesebabiza abantu wathi kubo, "Yizwani niqonde. Akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu, kepha okuphuma emlonyeni lokho kungcolisa umuntu." Khona kwasondela abafundi bakhe bathi kuye, "Uyazi ukuthi abaFarisi bathe bezwa lelo zwi bakhubeka na?" Kepha waphendula wathi, "Yileso naleso sithombe esingatshalwanga ubaba wasezulwini siyakusishulwa. Bayekeni bangabaholi abayizimpumputhe, kepha nxa impumputhe ihola impumputhe, ziyakungena emgodini zombili." UPetro waphendula wathi kuye, "Sichasisele lo mfanekiso." Wayesethi, "Kanti nani nisengabangaqondiyo na? Anikaqondi yini ukuthi konke okungena emlonyeni kuye esiswini kuze kulahlelwe ngaphandle na? Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni, lokho-ke kuyamngcolisa umuntu. Ngokuba enhliziyweni kuvela izizindlu ezimbi, ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza. Yilezo zinto ezingcolisa umuntu, kodwa ukudla ngezandla ezingahlanjiwe akumngcolisi umuntu." Owesifazane waseKhanani. UJesu waphuma lapho wamuka waya emaphandleni aseThire naseSidoni. Bheka, kwavela emikhawulweni yakhona owesifazane waseKhanani wakhala wathi, "Ngihawukele Nkosi, Ndodana kaDavide, indodakazi yami ikhwelwe kabi yidimoni." Kepha akamphendulanga ngazwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi, "Mukise ngokuba uyakhala emva kwethu." Kodwa waphendula wathi, "Angithunyelwanga kwabanye, kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli." Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi, "Nkosi, ngisize." Waphendula wathi, "Akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni." Yena wathi, "Yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka ewa etafuleni labaninizo." Khona uJesu waphendula wathi kuye, "O mame, kukhulu ukukholwa kwakho, makube kuwe njengokuthanda kwakho." Indodakazi yakhe yasinda kusukela kuleso sikhathi. UJesu uphulukisa iziguli usuthisa amadoda ezinkulungwane 4. Wasuka lapho uJesu wafika ngasolwandle lwaseGalile wenyukela entabeni wahlala phansi khona. Kwase kusondela kuye izixuku eziningi nezinyonga nezimpumputhe nezimungulu nezilima nabanye abaningi, zababeka ezinyaweni zakhe wabaphulukisa. Baze bamangala abantu bebona izimungulu zikhuluma, izilima zisindile, izinyonga zihamba, impumputhe zibona, bamdumisa uNkulunkulu ka-Israyeli. UJesu wababiza abafundi bakhe wathi, "Ngiyasihawukela isixuku ngokuba sekuyizinsuku ezintathu sihlezi kimi singenanto yokudla. Angithandi ukubamukisa belambile, funa mhlawumbe baphele amandla endleleni." Bathi kuye abafundi, "Singazitholaphi ehlane izinkwa ezingaka zokuba kusuthe isixuku esingaka na?" Wathi kubo uJesu, "Ninezinkwa ezingaki na?" Bathi, "Eziyi7 nezinhlanzi eziyingcosana." Wayala isixuku ukuba sihlale phansi.
Wazithabatha izinkwa eziyisikhombisa nezinhlanzi wabonga, wazihlephula wanika abafundi baphakela izixuku. Badla bonke basutha babutha imvuthuluka eseleyo, amaqoma ayisikhombisa agcweleyo. Kepha abadlayo babeyizinkulungwane ezine zamadoda ngaphandle kwabesifazane nabantwana. Esezimukisile izixuku wangena emkhunjini wafika emikhawulweni yaseMagadana.